Yeah. Yazi ade nginosidungo la. Umdakwe wonga ngathi dako ugoloko. Ya mfowethu ayikufanele nabo laba futhi bokufika bayasibulala mfowethu ngale ndlela ukuthi mfowethu basigaxabeza lento basifida more ukuthi ngempela ngisho ukuthi uyacabanga ungeyiyeka lula ngoba nayi impela uArost ukusebenzela ukuthi uzuyisona nokuthi ngenzani ngiqalelani kwakona ukuyithinta ngoba hayi mfowethu hayi yazi ngiyaphi angithatha ushayiswa imoto nje nini nje ekuthake Shaya imoto ecisha kubulala. Fifo. Manje umbuzo wami uthi kungenza nti labo sinawana abashayiswa izimoto ingoba basuke bedakwe unga. Ungathini wena uma ungasilandisa ngalokho? Ya mfowethu mina ngokulokhuza kwami mfowethu ngasho ukuthi abanye babo basuke bedakwe unga kodwa abanye babo basuke phila qinqo engena inkingo sinawana. Ya ngenxa yokuthini nabo expense noma bebekheleza ngenxa yokuthini bayathanda ukuthi imoto ayigijimisa umuntu ngale ndlela ukuthi usuke ejahe rank uyothatha abantu ngoba nifuna ukukhesha up imali ukuthi sigaxa kanti manje lonto iyalimaza ngoba manje igcine kulimala ingane zabantu engazi lutho futhi engahlangana yabo nje kakhulukazi njenganami yabo nje mina ngangikadakwe unga ngangiphila saka qinqo nje ubona manje ngiphila qinqo ngenkinga ngingagcunsi ngene yini ukubakheleza kwa driver ngoba ngathi ngiqala ngisibeka istep sokuqala emgaqweni ngisuka ku pavement esokuqala esesibili ngathi ngisikufaka wangithatha and ungithatha ngesibuko wabo isibuko lese admiral lese wangithatha ngaso isibuko ngijikela ngale sawungiphosa ngale ujika yena futhi emva kwaloko yena lo driver uyaphuma ubuyabona wena onephutha awusina wana unjani ngithi mina ankela ngikho right yabona usingathi lilimele kunyukile nengalo le kuyona nensimbi singathi nayithintekile yabo ngazi vele usuku uthini mina uthi awusina wana yabona manje kufanele ngiphuthumise nawe esibhedlela kodwa nje buka manje imoto ebasuyilimazile kufanele ukukhuluma mina ungisethisa lo muntu cabanga ngisho into ebalekile kena yini isicapha semoto lesi esilimalile siqobhekile mina shuthi impilo yami akanendaba nayo yabo mina akanendaba nje nami uje futhi yena useyangigoqa futhi same time uthi azini mfana wami kahle hle ngicela ukuphuthuma lapha ekhoneni erank ngifike ngishela abantu abawu3 engibaphethe etaxini bese ngiyahamba emva lo ngishawa reverse ngiyabuya ngizokuthatha wena sekuphuthuma sekhinga edwada esibhedlela ngempela ngivuma ngwana ngiyabo hayi ubaba umnomzane lo ubaba uthembekile futhi oneqiniso uyabona ukuthi hayi ubaba bahloniphekile lapha kanti hey yomqulu ukuthi wesigebengu esidala kanti iphara uvele usuke imoto kakhulu akho ukuthi uyiphara la ngempela lelo kugcina usuke ehamba kakhulu kasho ngathi mina ayikulungile uNkulunkulu naye umjezisa ngendlela omjezisa ngayo ngoba lento ayenzayo is not right and futhi wacishwa ngibulela ngempela lo muntu awucanga ukuthi iadmiral engishaya ngesibuko showcase ukube ngishaya ngale ngoyazi ukuzibona impela lento le kahle hle kwacishe kwasala kancane uthi ngishona yangishaya imoto waqhasha itekile langa la lefilanga ngale kwemoto hey cabanga kwasala lelanga la ricabanga uyazi ukuthi uqhasha kweteki lilodwa musha wemoto ukushona kwakho same time lapho awudabuli ngephutha kodwa naku mina ngidabule yazi into ngobani amadlozi akithi asangithanda futhi asangibhekile ngisazobheka isikhathi eside emhlabeni if mina ngisayiphethe ngale ndlela engiphethe ngayo uyiphethe kahle mfana wami hayi mfowethu uyabona okwamanje ngisayiphethe kahle ngiyazi ngobani kunezizathu phela ngeke vele usukuyiphathe kahle ngale kahle into ukuthi ngiyiphathe kahle okwamanje ingoba mfowethu sengifaka insimbi sengikhubazekile sengumuntu kwahulumeni manje isikhathi sokuganga ayina leyo nto hayi mfowethu angisayenzi ngisamile nje okwamanje ngoba ngiyabona ukuthi okay njengoba sekwenzeka nje okay sho ukuthi sigcino ukulandelayo ukushona kwami akukho okunye if mina ngisaqhubeka ngisenza lezi zinto engizenza phela mina mengigangile professor insimbi blinding ngale ndlela ukuthi mengingabambeki ngikuphunyuka bemphethe and menginethonya hey mengiblind kakhulu mina professor ngiyokutshela singaxoxa nawe nje kanje yazi 2 seconds 5 minutes ifoni yakho lesi ihambile sengiyophuma ngomnyango ngiyakutshela ngeseko sengathi ngazi ngoba ngiyabalutha mina ngangengena endlini futhi phakathi hayi ngisho emajalidini umuntu emzini umuntu umnumzana ubaba ngingene phakathi uthi ngiyafica balele bonke mhlawumbe umndeni phelele ingane zakhona ngala eCameroon ngala umnumzana ulele nonkosikazi eceleni unkosikazi ulele naye ulele flat ubaba wakhona ulele flat babhephe zathi badakiwe ngicaba phela qinqo kuphela nje bakhathela besemsebenzini yazi mfowethu ngicela ukutshela ukuthi amafoni ayikho ifoni esalayo ngisho bheda lencane ngakho pop ngithatha yonke into pop phone siqwembe kwasana anqeni mina endlini eyodwa mhlawumbe ngathini u4room kulo forum anqena uphuma namafoni mhlamba u8 noma 9 hey amafoni omndeni onke bonke bavuke bekhala bonke bebambele emakhanda kunezinye istory ngizokutshela sona esishubile ngempela ke leso ke senzeka imlazi and futhi bazongibona futhi labantu bazovela ku TV ukuthi nangu lo mfana lo
la abantu banenhliziyo kanti futhi ngisho ngithi inkosi yami bantu bakithi nina nihlala kaEshe Mlazi abangixolela ngalento engayenza impela hayi ngisho uNkulunkulu abe nani futhi anibusisa ngoba bayemvela kancane abantu abenza into ekanje anigcine mfowethu ngicela ukutshela ukuthi ngabagila isengubo la lo muzi futhi nabasho ukuthi lo mfana unethonya noma khona umuntu awusebenzisa ngeke Hebu linganethi ngavula iwindeli lodwa lese bathroom encane ngaliqebhula ngescrewdriver seat esingasi flat ngabe ngingena ngaphakathi mithi ngingena ngaphakathi iplasma ikhanya yodwa umfana wakho omncane kade buka iTV yabo futhi wazazumeka walala ifoni yakhe esiqwembe iSony Ericsson khumbula esangenisile impela lamafoni la 120 uyibeke la phezulu kulokhuza khona labo sofa laba malede laba abamangqozunguzu ubeke khona la phezulu ifoni yakhe abosho ukuthi kade elindele sometimes like eqhole kanje ngoba kunama miss call enqwaba yalandelana shothi mengayizwa ngisho noma ring ngavela ngayigoqa le phone ngayifaka emasendeni ngabe ngihamba ngamadolo buka nje ngihamba ngamadolo ngicathama ngamadolo phela mina ngene emzini womuntu ngitshontsha angimi ngenyawo ngiyagumula ngiqale ngibenqunu hey ngihambe ngamasende mengamasende ngihamba ngani ngitrunk noma ngianda yazi usho ngenzelani angithi uyazi ukuthi lento ekuthiwa ukhwashu noma like i-track pant nani if uhamba ebusuku onibelele bangumsindo ukuthi khwashu yabona ukuthi beza ukuthi nginomuntu ohamba la egcekeni ngaphakathi noma nginomuntu ongaphakathi le endlini kanti manje lo zinto ezikanjalo ngiyigumula uma jacket track pant yonke into ngisale ngitrunk lapho ngizoze ngihamba ngamadolo ngisenyonyoba ngamadolo kodwa ke phela njengoba ngiyiphara ngusinawana iphara liyani nobuyazi nginuka ngisho iphara livalelekile okungokuba ngithi mengena khona nginqunu ukuvele kunuke injefile khona lapha ngaphakathi endlini ongumuntu umzana mhlawumbe ulizile umvuse ngisho iphungu ukuthi ngeke nginephara la somewhere ngoba phela mina la kwama nginalo iphara ngizidlali nje iphara la abantu bamabaqondile ingane zami eziqondile ezisebenza futhi kanjani kwanuka kanje ukuthi khona iphara legcekeni kanti kusuke khona mina ubasket nje ngijuluka kopha ngijuluka ngimanzi bese usufikile ngiyokuthi sengifike gatsasa ngiyakutshela ukuthi professor kwenzeka sometimes mungena emzini womuntu mhlambe like uzogesa mhlambe uthola imali enkulu mhlambe uzoyithola esikhwameni sikamama kwenzeka sometimes ukuthi uyangena uvula ujuluka ube manzi tece ujuluka ube manzi ujuluka amakhwapho ujuluka uqinwe itoilet same time ukusethi ungayitoilet manje zinje yazi nabo nje uphiso itoilet kunebhado sokulikhipha kunenhlanhla ozoyithola khona la ngaphakathi kulomuzi lo kunemali ozoyithola ezizumbulu futhi hayi imali encane nangampela into esekenzeka le really kimi buka yabo nje ngihamba ngamadola ngithi hawu ma ngisho ukuthi izinto ziyafana sikhoma samama wala ekhaya sibekwe la kubasket phezulu ngithi hla nayi ibhekwe laba la ekhaya ugumlile konke into ulele ngetrunk shoot naye umlokhoza wakhe ubeke lapha ibhlwe lakho lihenga la ko drop lalenga lathi ibhlwe wathi ligqokile uyazi phakathi mengilikhuthuza le bhlwe lamnumzana azikhonana ukhona ungolethe kuphela ifoni ayikho ifoni amafoni abothu alapha netablex lenkulu engaka eSamsung babekwe lapha phezulu kwetafula buka ke into engenzayo la ndoba ngicatha amadolo qale ngilokhuza ngami nomzana ibhlwe lamnumzana le ibrenood enye intshantsha wabona usanda ukuyithenga lo basket fakisana lapha ngithi bhonqo ngithi cha ulethe ngithatha ngingawusesha uthi unani phakathi ufaya emasendeni futhi ngiphinde futhi ngicatha ngiye basket yabo nje basket ngifika lapha basket ayibonasi isikhwama samama umama wale ekhaya phela lo uyena showcase isikhwama sakhe lesi ngempela ngizizip ngithi ngisivula isikhwama ngivuswa ipex lesikhwama esincane lesi singaka lesi wallet sisemali lesihlala imali somo ngibe ngisikhipha ngiyasizwe nje lesinda ngayo yizo nohlweza lithi hohlo engiyeza ukuthi ayikhona ngeke imali egcwele la so ngiphinde fifaya emasendeni futhi na phinde futhi kanjalo phinde ngihamba ngamadola ngiya kuphinyela lapha emafonini madolweni ngamnandi buka into eyenzakala la ngithi la ngaselokhuzaneni ngasemafonini le eceleni kuneslab esikhulu esingasa chocolate esibrown washo ukuthi phela uyazi ke iphara into ezimnandi lezo rich kancane akhipha imali yakhe ayithenga unaloku ujwela ukuphiwa abantu kowempe kobani mina kodwa ngathi ngikubona how rich how ngibona waye ngishwe ngubamba semthamo ngidabula ichocolate le ngulo uhlefunela khona la aqhip ngabe ngohlefunela ngihamba ngamadola futhi ngiyaphi emakameroni ezingane ngifike emakameroni ezingane hayi futhi ngiqambela amafoni engawatholi la amani ngampela ke izingane ngoba khona ezendlala ephansi ezu4 bese kuzobe ezu6 ezinye indala lezi ezikhulile ezayilele abanye basindanga ngenxa yokuthi babecamele phezulu kwawo ngoba esemcamelweni kodwa nje labo babeke snacks babephezulu kwamatafula kanqombisa ungangoqaphuna kanje walayisha emasendeni manje ngithi ngiyazwe ianda lengigqokile mfuthi siyaxega ngale ndlela ukuthi asizophuma yona ke eqhashele wona amafoni kwamanje ayasiyasinda ngento semaningi yokuthi amafoni awu9 buka ke la
ngiyawathatha amafoni amnandi ngiyaphuma ngewindi noholethe sonke into kumina yabo nje ngiphuma ngiphumela nazo into zami lezi yathi ngigqokile nophaqa laba ngiwashiyela ngaphandle khona lento bathini uvrandi yabo uvrandi lo basemnyango yibekho neceleni ngase ngicashisa ngeimbali into zami ngabe ngigqoka uphaqa kamnandi ngabe ngigqoka netreatment yami athi igqokile intracksuit ephelele qethe emva kwaloko ngibe ngidonsa ubhakha lokhu wona adinga ushena lezi zinto lezi ngalayisha lamafoni yonke into kamnandi nekhwama noholethe kwamnomzana usuke ngihamba kamnandi engajumpa futhi friend kamnandi buka-ke la ngiya omunye ubra wami ekuthiwa uPito lo mfethu lo Pito ngathini uka-Ash mina ngephi ngaje sakhelene nje kanje omakhelwana akukho kude kakhulu buka into yenzakala ngiyahamba mina mengifika lapha ngifike ngiyanokho emshondo lo bra wami we Pito Pito mina umasiya yabasha okay abevu Pito mina litrathambo sengiskef manje athi ngithi hamba uthenga impela masasabhe mama capsule ngikhumbula kahle lawa ayilokhuza ase container yakho nebuvu ngempela siqongqotha ayisibhema mase ngiyambeka iqiniso ebra wami na ubhakho yabo ubeke la envelope bakho namafoni unoholets abanyanga abakhuthuza yabo abomunye umuze kanje ngigqizile kwa Ash Emlazi station kanje yaza vela thini lo mfethu siya ulindeni thula yonke into sifuna ukubona zip lapha sengizose lapha intatha kwesekela ko 4 5 hayi ngempela ama-taxi aqala ukusebenza umlazi la thekwini la kanjalo baqala asebenza buka into engenza la ngithulule phansi yavela ahlanye lo mfethu hawe ma amafoni ayenzima kanje athi mase kukhona no beta yazi msibala wonke amafoni okay nje bo nani ngithi mfuthu lalela yazi ngifuna ukubhoga into eyodwa yabo thatha amafoni wonke wakhipha ama-sim card yabo mase emva kwaloko sibala imali lesi wonke uwallet siyabakhuthuza sibala imali uthi malini esivuze lapha yazi umfethu usuqhamuka neplan eyodwa siya khohlwa indaba zamafoni okhipha ama-sim card into sayobe siyibone ngoba sikahambe sisabhema sisahleli anambela ngithatha nami nginganaki umfowethu emva lokho sikhipha uwallet sibaba yazi siyayibala imali yazi malini siyonke sihlangene nomnumzane nale yalo mama wale ekhaya sikhiphe uwallet nalo wallet omncane wababa umnumzane kanti mengiyibala imali ye-1800 some change uhlweza ngolibali mhlawumbe uhlweza lelele la ku-60 nemali buka-ke into eyenzakala la okay ngithi mina zini thatha lolu hlweza lonke uthenga lescape sonke yabo ngoba u-30 lento eyodwa siyibhema njengoba u-60 thenga 30 eyakhe neyami siyabhemana sibhekana qethe uqe nibhekana izinto zami ya kanje kusho ifoil naye kusho ifoil kumnandi buka into eyenzakala la egcineni ayi umfowethu avele ethi hayibo siyafuna ukukhanya iminyango ngeke yakhanya yazi iphe bafu ngifuna ukuthi singaze ijump ngoba phela yazi umphakathi umuntshotshelwe ulukwami patrol ubheke endaweni la kugcola khona amapara la kubhenywa khona asihlabeni manje text lokugibelisa mina ngifuna sekubusiye la eThekwini Park Street emabhayeni la hlala khona amabhaya labantu bokufika laba kuyibona abathenga amafoni osubara noma ngempela hayi umfowethu ngabe nestory letha la awu5 aphathwe mina no 4 azophathwa wena hayi mina ngibamba ukuthi lo mhlawumbe ufuna ungibalekele ngifuna ungithwele labo ngalamafoni ami kanzima mina ngithathe la 1 tsompo kakhulu ngempela ke la wabiza ngempela ngigxavune no4 wafa emasendeni bese kuthi lawa amanye ngumnikeza nalawa ahlangene no beta umnikeza no5 buka kumfethu wenze njani yabo nje sihlaba itext naye siza leThekwini yasehlika phi ngobelieve sehlika la ayisesa la ngase China Mall sathi sehlike Quantamini eTexas esuka eMlazi kaAsia sathi siqathaka sawela kanye robot awuseswele lesibili elingenele la ku street aboko street umgaqo omkhulu mfowethu ngifuna ukutshela ukuthi sahlangana neQuantum elibhala uDurban Central lolo Quantum lihamba umunye ubaba wephoyisa ekuthiwa uSkepe akekho ungamazi eThekwini ubaba uSkepe ogijimayo sengathi giant mude uyahamba ngespeed buka-ke la ngwana sachokeka zange sibale ngisho ukubaleka lapho ngoba bazizoom uyazi awona ngihamba la ngixoxa ngithi mfethu asiphamise inyanga ngoba uyazi amaphoyisa athanda ukuseshana eThekwini kanje asiphamise nama Park Street lapho nama abambhala athenga amafoni sesiyafika kuona umfowethu ngempela lokho exexisa inyanga uhamba kancane yazi sezwa ngento kuthiwa xavula kumina kuthiwa xavula ke nasamsana naye kanje yabo nje sigxavuna mina naye kanje sibanjwa kanje siyaphushwe kuthiwa wo madoda wena sitsheleni nginiyaphike namadoda nishesha kanje sithi hayibo sami yabo nje kwathini nje ukusibona manje sithi seyizulela nje sishayela indawo ngoba phela uyazi eThekwini uyaphuma ushaya indawo uphanda uhlanganise usosinana and futhi ngisanda ukuyivukela ebuthongweni atengilele kuthiwa wena tulele umusenze ilima uyakhombisa ukuthi awunabhece ebusweni akhombisa ukuthi tulele wena santhi awulalanga futhi unginaloko hayi ngisukithi hayi thamala maye ngihamba jikelele from umhlaba wonke thamala ngiyokutshela atengilele ngiyavuka manje nawo bra wami so okay awunibambele udongo abafana abaqale ngalo mfethu yabo nje beqala ngalo mfethu lo Pete ubra wami bathi bamsesha baqale bebambe 2 ngalo amafoni bathi bamsesha nangala kwijacket 3 wamafoni abo 5 amafoni amangaka abafuna bamnothasa phenene nje uchaza yazi ngavele ngachokeka
kuthiwa woza nawo kuthiwa xavu la kumina bathi bavusa 4 bathi babala amafoni awu9 hayi madoda ngeke namaphara nuka ngcole kanje ngaphatha amafoni amangaka awu9 futhi sekami bafuna ngasenzele imali zokucala kunamafoni awuthathe kubafana bami buka ke into eyenzakala la yazi umfowethu ngempama eyodwa uzubona ukuthi kubekubhedle sometimes ukudayisa into entshontshweni nomuntu obra wakho kanje ekubeni futhi ebeyigwala ebengantshontsheni buka ke into eyenzakala umfowethu bamshaya ngempama eyodwa eshawa yena uScape wathi baba ngizolikhuluma iqiniso umfowethu sisuka naye lokushini hayi sihlala leThekwini sisuka naye lokushini amafoni wantshontshile angazi ukuthi wantshontshe ngimuphi umuzi uyena osiyongichazela avele ngahlanya mfowethu ngalendlela ukuthi iprofessor mfowethu amaphoyisa ngikwazanga ngisho ukuyibamba yabo uright ngawujikjela kanye phambi kwamaphoyisa ngase ngidilile vele ukuthi noma sengenza noma yini amaphoyisa kumina kodwa kusala sengiyenza into ade ngifuna ukuyenza ngasho kanye umshayeli kanye uthi zipha wathi mevuka mfowethu waphinde wayithola ufuna yabona usebenza manje ngempi ukuthi usiyagoloza ufuna ukula amaphoyisa sibamba sihlukanisa athi seniyabanga manje kuyasho manje ukuthi ngempela amafoni ngiyana nequantamini babe sicaphuna ngifawuza nkosi mina yena bangambopha yena ngithi yena tengwalo mina ulwayo unamanga kuthiwa naku umuntu oyinkingi ulo yabo lo mncane wempela oyinkingi ngicabanga lo muntu engihamba nawo umdala unentshebe ungakuthi igwala amasimbu uhlula ngisho yimina uqobo cabanga kumina ngisamncane kodwa ngesibindi mina sixawusa sathana buka into eyenzakala la yathathwa la same time na umfowethu siswe eStephen Central hayi mfowethu ngicela ukutshela ke Stephen Central ila empela kwa Excel wakhona ngangiqala mina ukubona ukuthi iphoyisa lisha kanje impama hayi leshaya impama mfowethu noma sengikhanda istory ngithi ngiyibhoshela wathi unamanga uzowaphipha wena uzowatapuna ngezakhe izandla mfana waphipha unamanga yashimpama cabanga ngibuka lo baba unenhliziyo empela usilalisa kanje ngibuso kanje yena ufika nje ngempama aqale yabona idlathi mhlawumbe lapheli awu beshaya kumina idlathi zasezingaka zindikindiki impama angaze ngalikhuluma iqiniso ngoba yabona nanga ngidayisa phela lo mfethu ngimthathile ngihamba nawo into ngabatshela iqiniso hayi bobo bahlahla amafoni wantshontshile kanje wathi awasibambe yodwa amafoni ngoba phela zange siwabuke sigcine nje ngokwabona nje phela zange sigxile phakathi emafoni akho number mhlawumbe singayithola yodwa noma ya complain nampela athi bebethi yazi wonke amafoni lawo esiwaphethe akho ngisho nayo dekisho sim card sikhohliwe ukhiphe sim card ngile wayisikhathi nangu sihlena lo mfethu sibhema sikhohle inyawo ukhiphe sim card sagcina siwacishe wonke offer wonke amafoni nje safa amaphayithini sahamba nasithi wadayisa buka into eyenzakala la yabo be one yodwa yazi kwangena oqala imiss call shutho ukukhombisa ukuthi kade la amanye efonelwa engabanjwa ngenxa yokuthini ecishile vele engakwazi ukuthi ingene icall yabo lo qala yathi ngena ku miss call ngoba uthi nangoke kade phone umnini wayo yabo iphoyisa leli kuthi uScape leli ngitshela ngalo ilona lavela hlakaniphi lavela labuyela back yena lo muntu labe banje omama sanibona njani awu yebo ma unjani hayi sikhona mawami la sinenkinga la esibhekene nayo kunabafana abawu2 omncane nomdala sibambena amafoni awu5 akanje le khona amaSamsung namanokia nabo pheda la amancane usuke ethi umama lona kodwa Nkosi uNkulunkulu wami Kristu wawu Jesus awu ngiyabonga uNkulunkulu omkhulu siqekezelwe ke thina la emzini wethu kanje yakho and futhi umuntu uqezile ungena ebusuku intatha sekuzosa wathatha wonke amafoni ethu nezingane zethu even ngisho imali no wallet yo wathi wafana bami nayo sigcweleke inombolo ngisangaphika namanje ngabe ngisholo mina hayi boba ngiphiki ngoba vele sekonakele wathi okay niyajwayela abafana bami lalani phansi ngezisu yabona nje kuthiwa sihlale phansi ngezisu izinqa mfowethu zaphenduka ukhonkolo ngoba imvubu yayisho banemvubu esigontshozayo emfishane lengaka esisiya ngampuka bothi kade isebenziswa kade ishaya amaphara la wahluphayo khona lapha enkantolo eCentral mfowethu ngicela ukutshela savelelwa induku mina kakhulukazi bagxila kumina kakhulu ngoba mina impela basket yena lo mfowethu bamuthi 1 2 ngoba noyikhuluma iqiniso oyincengela ngami mina ke basket ukuwena ongena kulomuzi wenza leyo yonke lento le mesh babegxila kumina kakhulu ongokuba mfowethu professor ngeke ngikwazi ukuhlala phansi izinqa zaziwukhonkolo straight zibhlungu sathi ngihlatshwa yinayiti mengihlala phansi mfowethu yazi ngalendlela ukuthi uzibone ngempela labantu ekulomuze ngabantshontshela bona ngabaqhekezela abantu bakhona basindisiwe ile nhlobo le yama-Christian lesonto kulamasonto labasindisiwe into egangayo nje lezi zinto like ozayoni ukushisa impepho into abangahlangani nazo into kanjalo abantu abasindisiwe nje laba ngabona lo mndeni ozayoni yes hayi buka into eyenzakala la bafonela umama atshela ukuthi mama lalela ke labafana laba fana ufike enkantolo uzobovula icala ubabophe kanje yazi umama usuke etheni ukuthi ngisendleleni manje siza lapho nobaba wekhaya sizobabopha lo bafana yazi kodwa ngicela ukutshela into eyenzeka ngiyobelieve sathi sifika ngosuku lokuqala enkantolo sobingelela
wathuba usebonga ngempela la uba upitso umnxumalo la usuke evela eThawumeni nami ngisuke ngivela ngeThawumeni wathi abafana bami yazi nelaki hawu ilaki yani kahle hle bafana bami ucomplaina lokuyena tenivele icala lolibophayo wanani bajwa amaphoyisa yena mesezomcindezela ukuthi nicande ngempela nambene yezivini uthe yena uyabonga ngoba into zakhe ibuye zonke yize noma imali engabuyanga imali yamaphepha no wallet nani kodwa ke ubonga ukuthi into zakhe ibalekile ibuyile no wallet utholakele yize noma lethi singasekho phakathi namakhadi asebank lezi zinto ezibalekile ngempela ibuyile uyabonga lokho uNkulunkulu ukuthi uyitholile into zakhe ezibalekile imali noma vele ngoba sesiyidlile samaphara ayikho inkinga uyasixolela icala akalivula akasibophi sasinda kanjalo lishayiwe kodwa hey Professor akukhulumeki kumina umfowethu lo nje wasidedelwa naye sengilinde ukuthi mesiphumele egate ngaphandle enkantolo umfowethu usithathane ngabambo right ngoba ngibazelekile ukuthi ngenje ngenxa yakho buka kazi mfowethu ngalendlela ukuthi indlela ngishawe ngayo ngabona kwamina ukuthi ngizomqala ngakuphi yena futhi ngithiwa ngiyalwa naye ngoba vele si fucked up sobabili siphelile induku mfowethu ngicela ukukutshela ukuthi into eyenzakala kunalokho ngathi bra wami angithi wakhumbula ukuthi ekunemadlana ekubambise yona lengango 200 wathi ngathi mina lelela sogibela ngaleyo mali mina lelela kumina 500 ehlangene nje asithinti siwebhemele lokushini nambe zabe sihlabe ama taxi buka yasuka kuphi angithi uyazi ka VM lazi kunenkantolo ekuthiwa ike emlazi yeah ngiyabona GG buka ke into eyenzakalayo la sisusa la eCentral siswe mesifethi la siqhabukela khona siphuma khona ngoba kutheni bathini bala enkantolo bathi ngeke bekwazi uattenda icala esilenzele emlazi kubeni kodwa into yabo basidraftela lemlazi sathathwa event la labaseshi bonke namaphoyisa siswa le emlazi emlazi aqhabukela khona sahlaba ama taxi ka VM lazi eRomaropothini siyabsaka sibuyele lokushini ngasekhaya ngempela mesifika mfowethu ngalendlela ukuthi sathi singena ngamesheni umfowethu lo ucabanga usabheke mina ukuthi ngombhemise kuyona le mali ekubene ngenza into ebuhlungu kanje engoma ngimbhemisa ngisho isent ngamgcwalisela ngabe izobra bakhela abazwana nabo ngababeka lecini ngathi bafethu lo akagcwala usamdanger ucishe wangibulalisa fona ukuthi ungibulalile ngiphila bafuthi nayo imali azidleni sibheme singqonqe ngempela sangqonqa ngami futhi imali yalo mama sayidla nalo baba sayidla imali yakhe mfowethu ngokuthi usuku lonke ngiphantanga ngaze ngaphantanga ngale kwakusasa awuphindanga okay ngesikhathi ngiphanda mina ngalo kwakusasa ngaba nenhlanhla ongokuba mfowethu ngaze ngagodwa ngaye emakhaya phela khona isinye story engasenza mina ngasedladlini esinzima ngalendlela ukuthi kwaze kwashisa umuzi kunomunye ubaba lo baba ngathini umakhelwane kanje ngasekhaya yabo lo baba lo uyaziwa umphathi wama security sizeni like khona ama security lawa nokugada umapaki nomvula abantu bana umphathi wabo yena ophethe like manager lo baba lo ngamgqekezela emzini wakhe wayengekho kusebusuku ngikhumbula kahle impela kwa 1:30 kuyoshaya u2 engekho esemsebenzini osebenza lo baba uhlala yedwa ingane zakhe ehlala le komunye umuzi ukuthiwa isembokodweni ngakhona emlazi lo baba mengena emzini wakhe qale ngithi mina hayi okay akekho ningithi naye yale ngiqheze ngithi ngingena ngaphakathi futhi finish impahla uma TV nani zigcwele temple even i-amplify DVD lenkulu engako home theater kuhleli nje mfowethu ngaqoqa ngalendlela ukuthi kwamina umqondo ngizange usebenzise lanto ngendlela engenza ngayo ongokuba mfowethu ngaze ngaboleka inqola kubra wami ngalayisha inqola yakho la mbuya impahla zabantu wezoqasha imoto cabanga kusho ukuthi ngiqasha imoto kusho wona phela ngiyiphara ngeke nginayo imali yokuqasha imoto waswela amandla hey uzibona ukuthi ngigange ngempela microwave hi-fi i-amplifier mfowethu i-DVD home theater i-speaker zakhona ama-ayina ketelo mfowethu ayikho into engayithatha ngalapha into lezi zinto eziyikhokha ezincane even ngisho ama-fan lawa amakhulu lama ngaka nale mfeshane engaka ngaqula yonke into ngisho ama-heater ayikho into engayithatha buka into la ngiflopha khona okay njengoba ngitshonta la lo muzi awona makhelwane eduzane wasekhaya cha mhlambe ngokuthi la isidladleni kulo muzi lo ngugqezayo ukephi uthi ngibo ulapha ethavele West Street phambili lapha ekhoneni eRobothini uthi uqamama kancane buka-ke ngithi uyazi le emphakathini bayazi edladleni ukuthi nje uyasaba afana sodwa ekhaya ngithi efike ubumena ubusane umsizobusifiso usizobusiphesi bawu4 uthina kuphela abafana ledladleni abantu abadala basekho ngoba mina abazali mengitshela iqiniso bashona ngisamncane kakhulu yabo mina ngithi ngiqamba 13 12 years already abazali ubunandi baba ngisabazi sengikhula nje impilo like yokuyiphatha ngokuthini hayi abanye futhi engangiphila nabasedladleni engibala ama abadala nginami
nabo bebenokukhoseni kakhulu ngalendlela ukuthi bebeyintshontshela nabo bezenzela into zabo kodwa hayi ukuntshontsha lokwemphakathini bona bephuma bentshontsha komajalidini kubantu bani yabo kwawumina kuphela ke ohlukayo edladleni ukuthi ngintshontshe komakhelwane ngoba ngangisafunda boya ngangisafunda kahle yes ngangisafunda ngangakabi intswempu ngaleyo ndlela kwafika istage la ukuthi ngibe intswempu khona sengiphuma ogogote ya ngagcina sengiyintswempu ongangokuba nkosi yami ngagcina kwenzakalani ngathi mengithatha impahla zalo baba lo ngayishayela udokuqala igcwele impuku hamba fike ngayithulula ekhaya kuze ubone bese ngisiphuphu ngihamba ngintshontshe izinto ngeke layishe ekhaya sigcwele ekhaya impuku ekhaya kuyazi uTV ayikho kodwa ngalo lo suku odlala iTV kudlala ihome theater kudlalwa ama-red kodwa edladleni kuyaziwa co-red akho TV abafana beyihlupheka la bayixakekele nje abagada u4 buka ke into eyenzakala la uSifiso lo mdala nathi sonke edladleni angibuza wesiya awusho lezi zinto lezofika nazo eziningi kangako phela yesibili le load ofika nayo manje ziqhamukapi into ekhokha kanje microwave obani ziqhamuka so ngumtshela iqiniso hayi kahle mfowethu bafu lezi zinto ngintshotshile kodwa ngintshotshwa ngale duzana ngithe ukuqhela kancane yabo athi okay kuyoba ngcono bafuna izinto ezingazethela ukukhuluma futhi ezingenza ukuthi gcina siba inkingeni ngenxa yapha hayi ngithi ayibhuti wami khuleka ngeke kubisilo khona story edladlela ngithi ngathini ubhuti wami lo maybe imiphilisi ngidemand rest yabo manje mina ukufika isquad esolova bezobhemela kuyena lapha emjondolo wakhe lo mjondolo wakhe la siqhume khona lezi zinto lezo ma plasma yini sibuka yonke into khona le mjondolo wakhe lezi ngintshontshe kulomuze abangazi ukuzibona ngempela ukuthi ngaba neparty kanje ngisadayisa iketelo neayina kuphela kulezi zinto ezibalekile yazi nakhona ngidayiswa yini ngidayisela ukuthi ngithola imali yokugibela ukuthi ngiyodayisa zonke lezi zinto ezikhokhayo ngidayisa isiphingi la ezingweni buka okay ngidayisa izinto ngithola lo mali ngango-80 rand iketelo neayine emva kuba khona umuntu mama ethi mfana kahle ngifuna i-TV yabo le TV ngikhokhela manje cash kodwa ayikho kumina imali isendlini la ngihlala khona lo baba ungathini lo mama lo unomuzi ewu2 unomuzi okola emlazi unomuzi le Adams Mission yabo ngempela ngithi okay mama shothi sogibela la sekupse Adams sifisha i-TV mase unginika nemali yamathayiki inkingi la ngempela hayi umama lo sithatha TV ngqwi sekupse Adams abafethu sibashiyile endlini khona mfethu kuthiwa usiya lo mfethu umabizo wami lo mfethu kuthiwa usiya ngathini uyinombolo nayo uyi26 kodwa ugrey yabo lo mfethu usiyana ubhema iphilisi nawo uzwana ubhuti wami kanje shothi methi uyafika la endlini yabhuti wami afike ubone lezi zinto lezi engintshontshiwe kulo muzi lo makhelo phela kahle lo baba lo ngumntshontshelele mina umakhelona kanje nosiya futhi umuzi wasiya msizoba umuzi walo baba bakhelene kanje and lo baba uyazi usiya usigebengu futhi uzwana nezigebengu eziningi afune ngayo umkhondo athi wemfana usiya usho ngidela ngisho idrink imali oyifunayo ubani osolayo ukuthi uba untshontshe into zami kanje yazi ngixezele mina endle emzini wami kanje yazi usiyavela athi baba khuleka ngelishona usuku namhlanje ngamtholanga into yenzelene uzubona ukuthi impempe ngempela ublock card lo mfethu usiya buka into eyenzakala la usiyame ethi wangena endlini yabhuti wami bezobuka ilokhuza i-TV na nibe ubhemana liphilisi laba balibhema ngoba uyazi phela idlala kuyagcwala kuthi all over la kubhenywa khona ngisho umakhelwane sebeyazi ukuthi lapha kugcwala izigebengu kanqumana buka into eyenzakala la kulokuthi yabona bekugula ukuthi usiyame ethi wangena inhla ubone lezi zinto lezi zalo baba lezi even ngisho ifan ikhave ngoplastic ukhombe lezi zinto ikhave ukuthi ziyaphuma zodayiswa zinendlela yes ngathi ezomembers angamjampisi avela ngamjampisi ubafathi hayi mfethu ngoba uthi ushawe imetasi ukuthi simixe sibheme lento yethu esibhema ngiyabuya kanti uyotshela lo baba lo afika amtshela athi hayi we baba kahle baba umzama into baba umzama lo ngikhuluma ngayo athi baba umzama kahle hle mengikhuluma iqiniso into zakho sengiyazi la ikhona athi baba ungayisho lento siya zikuphi into zami nginayo imali manje ngiyama 200 manje ngiyokhipha suyemchazela njengoba exactly impahla zakho ikanje sokuthi awuzona impela ikuphi wathi lapha lo amuzi omkhulu kaNcuma lo hlala izohlela abafana bodwa umama nobaba khona bekho kade bashona basala bodwa yazi baba ubuka usenze njani suke donke isibhamu esimthethweni i88 likhokhiwe inkonzo malanga imporomporo suke donke imporomporo ayifaka la eqolo suke ehamba akahambi nawe usiyahamba yedwa lo ngoba usiyazi into zakhe esekhaya yazi wathi ngene endlini mjondo lo kabhuti wami uhlezi yona mfethu ungavuliwe kengelezi uvulwa kancane like ukuthi kuphuma intuthu leso ngokusuka kubhenywa ngempela mina uthi ungena endlini yabhuti wami uhlangabezwe yifu lentuthu lephilisi ngoba silinuka phafu mungena ngaphakathi uhlangabezwe ispuka la kusokufelwa khona amatha ngithi basuke sebadakiwe sibakhahlaza sibeshawe lento yabo buka ke into eyenzakala la ubafo lo umfowethu umethi phamisa ikhanda hawu ubona ngendoda esithi athi fuseka nonke nganyeka sihlala phansi wemadoda kone ngitsheleni lokhu nalokhu ngoba into zami nje lezifike kanjani la ngoba mina ngiqayezela umzini wami hawu bafu usuke ngayidonsa esifungale
Ngiloko nje ishona lena le. So ethi hayi baba speak ngaloku kusho yabo. Izinto ifike nalo mfana wala ekhaya lo mncane ugangela uyaziwa vele kwala emphakathini umfana oyigangela. So uthi muphe nalo mfana. Kanti mina sengihlaba itaxi Adams ngihamba nalo mama sodayisa iTV yakhe lo baba ho ngiyakutshela buka ke into eyenzakala la professor. So lo babalalelane bafana bami kuze nganifaka isicathulo nonke la noma nginidubule nonke la. Umuntu nomuntu akaqubula impahla yakhe. Umuntu aqubula impahla yami. Nangilandela nonke niyisa kuphi emzini wami. Into eshoda iTV neketelo neayina kuphela ungekho. Lo mfana uzobuyisa. Nangampela emfowethu ngicela ukutshela ungabona emini kabhali ishisa ilanga awumphakathi uphumile uyabuka phela umphakathi uthi wazi umphathi uyayithanda indaba abanye abantu babuka uthi awuqonqoma lophuma impahla eningi kangakazi umuntu kanti lo mfana luthutshela izinto zaba kubunzama nangampela ikhishweke lezi zinto zalo baba khona ngisho icomputer cabanga ngihamba nemouse yakhona nekeyboard iphelele iset lezi zinto uzibona bethi ngangintshontsha ngampela ngizayitempu igcwele endlini qukule ngoba bonke idlala ngeqambe lamanga ekhaya ngithi yazi mengekho umuntu ede sebenza njengobhuti wami engasebenzi sonke mesiphandele la abanye abawu2 bebengantshontsha bebengagangazi bephila ngani bebephila ngokuthi wena mfethu beshaya isicapha ukuze sikwazi silala isidle isinkwa noma silale sengelo lompuphu inyala lencane engako yabo kodwa ngalolu suku endlini mina phela mina ngubastard ngafika ne-dry pack lenkulu 5 kg yongala ikhiphe efrijini umzini wakhe lo baba ngaqubula u5 liter laba impela bamafutha abawu2 ngaze ngaqubula mfethu uflower nempuphu noshukela ngashaya agcwala impuphu ikhombo nje iset ongokube endleleni mfethu ekseni abunga wabona ubhuti bami labancane labanye ngibalamayo beshisa amaqanda ubona ukuthi zubthebelele ziyasha namhlanje nje ifikile ibhuda lencane le kuyona ubastard ugangile kanti mfethu lezi zinto ngiyiqubule lapha la ngishaye khona impahla lo baba wathi nathi hayi indaba zokudla enani noma rice ba nginendaba nayo yonke lo into ezibalekile impahla zami lezi engayikhiphela imali esitolo ezibalekile buka lo baba lo ayithatha zonke into zakhe ehamba nabo bafethu labo ngoba bafica abanjita afika endlini yabhuti wami babe u5 ubhuti wami we6 bakuze baqubula zonke lezi zinto bayisa kulo baba lo bathatha ilodele wathi ngikhumbula kahle ngoba webathwalisa inkunkuma zangampela umuntu ephethe inqwabe yedwa ungangena ithi ilokhuza njalo i-DVD la abeke nespeaker sehover mase zoba ama-tweets la emaceleni uqule nje home theater yonke bayiphelele kanje omunye kanjalo uphathe kabe la abanye bephethe ifan ngala omunye phethe lezi zinto ezincane kanjalo buka ke into eyenzakala la sisuke la emzini kababa siyaphi siyangale kulumuzi kwalo baba babonzama yazi babonzama uzumbothi inhliziyo ngempela lo baba cabanga ngoba into zakwithole zonke sekushuthini TV nani nalento le iketelo neayini sekudayisile vele already iketelo neayini kusuke ngena ucingo sometime kusistero usiza lo makhelwane sedladleni so etshelo uyeni bhuti wami usiza kanjani ngkhona usiyayo lapho kwena la kumina manje mesithi singumkhiphela imali yale TV le ngithengile ngiyakhokhela what no ungabusayikhokhela ijampile umphakathi ulawe manje ufuna yona lo TV ngazi usukenze njani usistero lo siza so siya mina imali ogibela hamba kakhulu baleka kakhulu ngiyakupha iTV le yangisayikhokhela uyezwa ukuthi ijampile mina unaleyo ngiqubula le TV ngifake ekhewe quantamini ngibuyisele emuva la intshontshe khona wasengiyazi ukuthi intshontshe kuphi ya ungampela mfethu yazi kwenzakala njalo wathatha iTV le weleshe emotini obegodukiswe ibuyisele emuva buka ukuze ubona phela ukuthi uhlakaniphile naye akavelanga ngoba ngikuthini wesaphi uzoboshwa ukuthi uthenga impahla entshontshiwe usuke efike quantamini usuke taxman ukuthi kunomfana omncane uzofika lapha estopini ngase 1000 ozobelinde yona le TV le lo mfana ugqoke kanje lana ngempela yathi eqhamuka iquantum obelivimba umfana ngempela wabema babekuthiwa mfana uza la wena lo thunyiwe ukuthi uzothatha TV wathi ya mina uthiwa nansi la ngena ukhipha so ekhipha ngempela mfana ithole khani wayisa ubuka lo baba babunzama ubaba yabuya zonke into zakhe basalani iketelo neayina kuphela ilona ke le lines ukuthi abehlaza lo bagcina seshisa umuzi wasekhaya buka cha iketelo neayina buka into eyenzayo lo baba uzumbona phela lo baba ukhohlakela okay uyabonga ukuthi okay into zami ibuyile grand kwashuta niketelo ayini okay ayikho inkinga flop abayeke abafethu basedladleni bahambe babuyele ekhaya kuphinde kubhene futhi kube mnandi grand mase umfana osedladleni atshelwe lamajita akaphe emana yabo ukuthi sifiso adladla bonje okwenza into kanje lo baba usamgenge futhi uphathe isibhamu yabo lo baba usangafika ebusukwini leli afanele ngqongise lonke ngesibhamu yabo and then futhi fanele wazi bafu ngeke kade kwenza into kanje sekuphunduzula la endlini kini yabo umuzi nukhiyeni kamnandi grand nomjondolo eminyaka semaceleni ikhiye mase nihamba nolala noma kuwoma wengane yakho noma kuba uma wethekeni after that emva kwaloko usuyovuka ekseni usuzobheka idladleni khamba kanje woma uqhubeka ulala uzozwa ngento ukuthi ulele nje uzwe ngenhlamvu nampela ubafuna ukuthini ayithukile nalo muntu esumtshotshela usamdenje ubafuna impela shaya ukhiya mina ndahambe edladleni
buka into eyenzakala yazi zathi 12 o'clock ebusuku khumbula kahle impela ebusuku ubafo ulela ngithi kuma ngane yakhe ingaphesheya kuma ngane yakhe ukuhlukanisa umfula nje kuba uma ngane yakhe unqo igama lakhe wakambutho uba nengane ekuthiwa unqo buka into eyenzakala la edladleni should banokho bethi hawu angeke akho umuntu babona kule ngingidi la dining room bajele ngale kitchen bethi hayi mina se kitchen ngeke khombisa kho umuntu lo should abantu babalekile bakhindlu bayishiya kanjalo lo baba lo ufika no bra bakhe bawu4 ngikhumbula kahle ubaba uNgcobo ubaba kaMandoyi mase kuzoba umJ ophuza udayisa utshwalo weCouncil la khona eMlazi lapha kaA mase kuzoba umunye ubaba futhi umnumzane wakhe kanje kuthi ubaba uMkhize mase kuzoba yena kuba bunzima bawu4 ubaba uMkhize abasale emanyaleni inhlobo avela kukhahlela isicapha abona isicapha sikhahlela isiqinile avela bhodlozi iwindi mebhodlozi iwindi angena ngaphakathi uyazi ungena ngaphakathi endlini wenzani uphethe u5 liter lomngaka patrol waqala edining room kumbula kahle wathi mbombo patrol endlini uphuma edining room ongena amakamera to camera amakamera o4 washaya wonke ngopatrol walimele qede emva lo tell patrol wazophuma phambi komnyango mefika phambi komnyango wathi umentshisi washisa wathi washa wonke umuzi 4 room wanqonqa wonke ungokuba ubesters mfowethu wavohlo kwazoshona ngaphakathi bukwaka abantu yabo bathi bazama ukusiza phela ngithi umphakathi omini ugcwele ngokuthini sikhulile kube umuntu uthi umphakathi usuxakile ngale ndlela sokugange bazowaxakeka ngale ndlela ukuthi usuzwela ukuthi lezi ingane ezikhulele phambi ukuthi sikwazisa abancane unina noyise umama nobaba ubaba uNxumalo noma Mambhele lezi ingane ezikhule kanzima ehlupheka mesisiza sinanele impuphu nerice nani efuka umfana omncane lwathi ngithunyiwe umalume uthenga umnanele impuphu simuphe mhlambe inkomishi ezu4 zempuphu ahambe yopheka abadla iparish abafana bebamba umoya kodwa ke egcineni nakusebengena ukugebengu wasebebhema lamaphilisi ezimbuza abayibhemayo lo bafana abakhule phambi ukuthi ingane ezikhule phambi ukuthi mesiyithanda sithi siyazama ukubasiza kumakhelwane bacosha amanzi abantu basinhlabathi bazama ukucisha phela kanti umlilo ususeduze kwani kwesigubhu sikagesi angithi uyazi ukuthi umlilo umosondele eduze kwesigubhu sikagesi uma yonke into ngampela kwavela ukuthi kuma konke umlilo waba mningi kakhulu kunaqala ukuthi babaleka abantu bawushiya washo umuzi osekhaya wazobhodla ubesters washona ngaphakathi 4 room osedladleni umuzi kamani ubaba la eMlazi buka into yenzakala ubaba lo shisile nabangani bakhe ngakusasekuseni kuthiwa mfowethu babe benza iphathi ubaba lo shuthi wathenga ikesi nebhodlela walibeka la wathenga inyama bashisa inyama ungabona wena bephuze ethavela lo baba lo munye kuthiwa baba uMJ bephuza bedakwa bedla inyama beshisa inyama bejabulela ukuthi suqedile ngomuzi wegebengu lo akanquma lo lapha kaye ukuthini sikhathele ibona futhi bantu utshele lo baba umnumzane buka lo baba uzimuntu ngempela uyena owenza lento mina ekseni kube khona into awuphuthuma edladleni ngiyozwa ukuthi isitofu sigcina sihambe kanjani ngoba phela izolo ngishiya ijumpile yazi ngathi ngiqhamuka ngehlike eteksini ngiqhamuka nje ngase ebhanana khona indawo ukuthi usebhananeni esemceno sedladleni ngihlangana nomfana yabo lo mfana ukhule phambi kwami kuthiwa uMelusi ubaba wakhe umndali igama lakhe yabo ngithi awe Melusi ukreni ntwana yami athi awu siya akwangcono ngakubona Nkosi yami siya ubonile kini uthi unjani ngathi mina kunjani ekhaya yazi ngachokela nami ngathu kwindaba kwenze njani wathi siya umuzi wakini ushiya wonke ufuru umbesters ubhodlo kwashona ngaphakathi yazi mfethu professor ngicela ukutshela angikwazi ngisho ibamabela ngakhala minye impezi ubani futhi okwesikwasha into ezibaleke ngale ndlela izona zinto efuthi engabe ngode ngempilo ngazo uyazi ukuthi mina kahle ubaba manager ubaba mongizala manager kaThra ngikhona le company lekuthiwa le like uTrustnet bathini Greeneka uyazi le company lekuthiwa Greeneka ayi lutho khona inkampani ekuthiwa uGreeneka le ekhanda itamkoko le yakha ama ground namaquality edam yabo nje kaDMlazi le ground lekuthiwa kaDMlazi lelo ground ubaba wekhona nje lakhi wena oyimanager wena oyiphethe nje lapha ubaba wami ongizalayo uPetrol Simpele Nxumalo akekho ungamazi ngisho lapha enkampanini la ashonela khona bayamazi phela mina ubaba meza shona ngomaskiti ubaba ongizalayo kwashonela khona emsebenzini futhi ngabe mina ngihola imali zangampela amamiliyoni ayimidlo amamiliyoni angampela ngiclaim inkampani le kababa ade sebenza khona ngisho ngihlupheka kanje ubaba futhi ngabe kunemali zakhe ngiyithola ngoba wangibhalisa imali yakubaba ukuthi mengishona nginemali ezothola lo mfana ulast born kuba mina ogcina uyazi idea baba wakho angiyisi mfowethu izona zinto zonke lezi ezibalekile ezasha lento eyinde ukuthi igcine ningalungi into zami kodwa iID kababa inamba iID kababa ngeke ngabukhona ikhona kumamncane nophethe amafile into zangampela ezibaleke zasekhaya ula eje lokhuzana into uzulu umamncane kahle ngathini
ubaba mina kahle hle mekubaba olungile ohloniphekile akaphuza utshwala akabhemisha ugwayi ubaba indoda eqondile thwi even ngisho yazi mina ubaba wami mesonto kaShembe eNazaretha inhlalisuthi ubaba wami mengawuzwani umuntu obhemayo mengazwani umuntu ophuzayo kodwa obra bakhazwana bo kanje bebathengela ngisho utshwala cabanga akunali ibhodlela lithe kodwa akaphuze utshwala efuna nje bephuze mase bedayiwe sebelwa sebene abahlukanise kanjalo abayeke kanje kodwa nje bebesajabula kusahleka ubaba ubaba olungile ungakuba bathuka ngisho wawona umphakathi uthi wena mfana wayo ungafunza ubaba wakho ngoba phela ubaba kumele ilunge ngalendlela ixaku usathana ubaba kumele indoda esebenza edlela ithuthuka kodwa wena ugangele koxaku usathana uyinkinga nje emphakathini uma ufika uyakutshela lo mjito ukuthi kushile ekhaya yeah mengitshela kumfowethu uMelusi lo mfana omncane lo ukuthi kushile kini kanje yazi mfethu ngakhala minye imbezi ngigijima ngifuna ukuyiprovela ngiyibonela mina live ngoba angimbelieve kuseyintwana mhlawumbe ungiqambela amanga yazi mfethu ngathi ngiqhamuka kanje ngathi ngenhla awuma yazi sengibona ngentuthu encane lokishunqithi intuthu encane ishunqithi okhombisa ukuthi kade kusha ngayizolo ngoba umlotha usubhodle yonke into ibhesters washona phansi umlotha ugcwele uzophuma ngisho nangomnyango mfowethu into ezibalekile zonke incwadi zikababa zomsebenzi yonke into ezibaleke ngalama idea wababa yonke into uyashaya yonke lonto into ezibalekile ngokuba nje ngihlupheka namanje ingenxa yaloko ukuthi sikhule vele esikanzima uma acabanga kuba yena uma wami lo ngizalayo le mali uyihola kokuqala umali yababa ukuthi ubaba useshonile emsebenzini kanje wabaclaim uma bayikhipha imali kena bamkhokhela yona le nkampani ka Greenegg bamkhokhela uma ngokuba ngathi ngiyangena ngedate endlini imali egcwele umbhede ngiqala ukubona imali enkulu kanti imali iyali time le impela ukuthi ushonile emsebenzini nathi kwathiwa akhulana nani bafana ukuthi sifuna kumele waqala 21-22 uma kuyina imali uzoyibhalisa leyo mali uyithola ngoba ngizobusukhulile kodwa manje nisayingane ngikwazi ukuyithola phela vele kahle into eshathi neminyaka ngabe namanje mina lo mali ngiyayihola yababa ngashawe iminyaka ukuthi iminyaka esemncane kakhulu ngisana 14-13 years kwathiwa ngizothola sengina 22-21 mase ngibhalisile ngihamba futhi ngaye enkampanini la kusebenza khona ubaba bangiconfirm bamthole ku computer ngoba ukhona uregister wena oyephethe imanager uyena futhi wena ukuphatha ukhiye lo mkhulu kakandakanda lo ombe inhlabathi ngoba udinje iground la ka DM lazi lela ubaba wekhona kwenziwa lo wena oyimanager wena bakhombe ethi wena yanga la wena yanga uyena ubaba wami Petros Nqumalo akekho ngamazo usebenza khona buka ke okay edladleni mengifika okay ngiyabona ukushile grand and futhi labantu laba benza lento sathi bayenza ibusuku intatha lento ngoba nayi into sasho nqanqane mbuzo umakhelwane mangicazisa kodwa ingane zikanquma la unaze naxaka emphakathini kodwa yazi vele sikhumbula baba wenu babona umuntu ade ephethe kahle kanje babona ade lunge kanje insizwa kade isebenza ngethuthuku zayo ade ingagange uyizwe intuthuka ngoba ngisho utshwala akaphuzi ngisho ugwaka obhemi bafana bami senze njani ke into nekanje yazi ngicela ukutshela ukuthi nginaloko into esayenza mfowethu faka ekhanseleni salibekela yonke udaba awuphelanga u2 months angithi uyazi ukuthi imali okushini nginemxhaso lezi ndlela zo2 room banethoyiza phakathi sasupportwa iloko social worker lesiqhuquzelele kulesikhulumela nomphakathi nekhansela senzelwa u2 room edladleni weblocks ukuthi sifihle ikhanda ngoba umuzi lo 4 room omkhulu wenziwe yitime obiyeliwe ushaye wonke kwaphela okay fine bakhala umphakathi no ngwavela umuzi sesakheliwe why singawudayisi lo mxhaso siyozama kwenye indawo ukwakha umunye umuzi kwenye indawo ngobani la emphakathini asaphephile umphakathi nawo usukhathele ngalendlela ukuthi njengoba usushisa umuzi usaphinde kwafuza sakhela umunye umuzi futhi omxhaso nawo sophinda usho futhi lo ngoba saqhubeka saganga ngempela uba for dayisi umuzi thutha umdala uthi no dayisi sayovusa lo mkhulu komunye kababa oseyimbokodweni imlazi ngempela sahlala khona ngembodweni nakhona ngafike ngaganga ntswembe mina kuzibona ngempela sengathi izidliso le ngiyasola ukuthi ngadliswa noma mhlambe khona umuntu wangele enyangeni wangisebenza wangithakaza ngalendlela ukuthi uba uthi uyantshontsha kodwa usathandi izinto esikujovile singene egazini wena uphili ngale kokuganga cha hayi fanele ikhale lo usuka khona kuyakhala mfowethu ngalendlela ukuthi edladleni ekhaya idimo leli la ngempela usathana uqubulwa buka ke edladleni la embodweni ngaganga mhlambe 2 weeks 3 weeks uganga ngilongigqekeza khona la eduzane komakhelwane ayibasho umphakathi wathi ayingeke lo mfana abafana abafikile la banqumala abasuka le emlazi kaye labafana labakuthiwa ayibeyinkinga ngalendlela ukuthi akekho osebenzayo kubona kodwa hayi bandla ungabona ayikho into abangenayo TV plasma wahlana ayikho into abangenayo beyithetha up le mali ngophela abafana abasebenzi wahlangana umphakathi wathi no ukuze singasidingise ngicela bafowethu ngidayise lo muzi nahambela
umfowethu wabula wathi no singaze sambe nani mina ngumuntu oyiphila ngamatoho ngiyasebenza nangonkosikazi wami engihlala naye laba bafana labo 3 laba engibala abangilama abathe bancane nginami wabina ngimdala nginabo ngicela ukuthi ngibathatha ngibagodukise bayisemakhaya bambosha behlala emakhaya babuyisa umqondo kabusha and futhi uzobona uzoba khona umehluko if ukuhamba kwalabo bathatha ngibona bagagile mina ngowes4 ngidala futhi nginabo nangampela azoba khona umehluko ngalendlela ukuthi ekhaya bagcine ngisho umakhelwane sebebambisene nathi ekhaya sasingalali ekhaya singadlile umakhelwane bekhona ngoba bese besithanda even kwathina wayesho bafulalelanini akuthi phela ngwana ngimxoshile ngathi hambani noshawa umoya emakhaya seningasavakashike manje sinisaba ngisho ukuvakasha wahlambe ngitshathi nenkinga nani cha no vakashana hlala hambe lo sonto lilotho kuleli sibili goduka ukubuyela emakhaya ngoba ngeke ngihlale nani la ungazolunywe izandla lunywe izandla yes nengampela sasenza njalo sesukufika ukuvakasha kanje wabheda ngento eyodwa kuba fasa wenze njani usuke ethola umsebenzi uthola ngobangu antu unomuzi ushadile ule eJozina kule ntaba le into yabo intaba le wayo lengasedamini news eJozina Dam ingalapho exactly ngempela uantu uhlala lapho nendoda yakhe yalokhu Sibara ngempela mthatheke uantu ayohlala naye mehlala naye uanti athola umsebenzi uthola leyo anti abesebenza kubafu usebenza kuphi usebenza ephongolo kunamaplaza amabhungu le ndawo usixoxela ukuthi wagcina yes ngahamba uthole nentombi uthi ukhumbula impela ngathola intombi le ntombi nakhona ngiyithola ngokuthi ngayithola umsebenzi khona mina la ngantshontsha ke khona sengitshontsha ibhamu zamlungu lo ibhunu leli ngaphinde ngantshontsha nemali eku-safety ngahamba bhuza ubuyi manje ya uma khona mhlawumbe bafowethu osalayo kule ndaba esixoxayo usiyakhuluma ngayo indaba akhuluma ngayo ngicabanga ukuthi kuma episode adlule ngena nje uthi ku YouTube siyabonga usiyabonga nomsiyandaba siyabonga mfana Mbhele siyabonga Mbhele Mp TV1 azovela velonke ama episode wakhe so fast forward siyeqeke leyo ndaba leyo ngoba phela wagcina usuyiqhuma ukuthi naye wakutholela umsebenzi iziphi ezinye igemegeme ezasezenzeka emva kwalapho hayi khona inzima ngempela futhi ngalendlela ukuthi kade ngangibona akukho la ngadlula ngakhona uyazi ukuthi mina from 2010 World Cup ngekhathi impela la dume khona ukuthi kade kuhlukanisa ibhola inani ukutholela le yandebe leya mina ngenze enye into mfowethu ngabula phana futhi impela ngahamba nabafowethu asibawu 3 khumbula kahle uyasihamba sibafowethu sibawu 3 asinalutho kuntswephu kuyisonto umfowethu lo bra wami uthi uMakhanda waseChesterville ukangile uyaziwa ukuthi antswempe nemajaldini umfowethu lo athi uMakhanda yazi bafethu ngwakuntswempe isonto asinalutho yabo akwesithi shwi siyobamba ngale majaldini uthi ithini yabo mhlambe sikuhlaba okukodwa ngempela ngithi ayibrahma sithi shwi ngempela yazi umfowethu asifikanga emajaldini asifikanga nhlobo emajaldini la sithi siyakhona buka sithi mesidlula la kumunye umuze majalidi sisofika kona sesiwabuka nje kanje mfowethu sibona imoto izoyithela kuyi-truck mfowethu izoshaya mfowethu i-truck mfowethu ongokuba yarola imoto encane yaze yalala ngomhlanje kanje i-truck le yapetuka yonke phezulu yaze lahla ikhanda kanje udriver wephakathi wathula same time ongokuba umuntu wasindile wemoto encane ngoba ayena naye samfice ephila kodwa ebaqake ngalendlela ukuthi imoto emfacaze igazi umbona ukuthi umbamba ukutapu igazi uyazi ukuzibona ngempela eyiphara nesibindi iphara ngambulela umuntu unosathane phakathi angabe sisiza abantu thina segijime thina kuqala ambulance ukuqala akafiki la ambulance ngempela lawa ambulance abalekile kufika thina kuqala abantu bama ambulance usinawana hathi sifika sithi abhehowe mabalele bonke la nithi yabuka na truck nangu driver nawo phela indaba kuqhulekile ithunya mfowethu angabe sebasize sebakhipha ngoba yabo iyavutha ngemuva i-truck yakhona ukuthi izosha ngqongqo kushe bonke abantu bafe bokunaloko thina buka into esenza sigijima emaphaketheni umacaleni lo munye uMakhanda ugijima ukhuthuza udriver lo we-truck nami no accused lo sigijima siyogxila kulabantu laba abashaye imoto i-truck yebakhe iphenduka bheka phezulu umfowethu usukwenza njani usuke ecula kulo mnumzane methi wakhipha la ufica uholethe lo welethe kuze ubone ngempela bafethu ukuthi ngoba uholethe akho mali akho khona amakhadi kuphela ila ngaprove khona ukuthi abele ungadlala imali ephansi esikhathini samanje kuphathwa amakhadi kuphela so ephexini la medem hayi kumedem iphuma imali kodwa hayi futhi imali enkulu cha kwaphuma 120 some change ngohlweza kodwa into esayithola isikhoke yasikhokhela ngempela
ayikho enye into futhi amafoni kuphela eyu3 ngikhumbula kahle le enye ipheta ya drive bezobula u2 iqwembe buka kaze iPhone bale enye iPhone 13 ngikhumbula kahle mfowethu into eyenzakala kunaloko mfowethu ubra wami lo ngiyamtshela mfowethu ama-iPhone uyazwisela tracker ngithi wathi ya ngalalela asambeni manje sebhayini sodayisa yona ngobani mfowethu yabo lento esiyenzekela sesivungile kamnandi ukuthi Babashiya futhi kanjalo abantu yize noma singabasizanga ukuthi bakhiphele ngaphandle imoto siyishiye futhi siqala ngisho ukuvutha ifuna ukuqhuma buka into yenza la nampela vele ifiqala iambulance yabo bifika ambulance ibasize labantu bakhiphele ngaphandle grand lo wethu kusola ukuthi ushonile labo uthi baphila banankinga thina sambile nalalo amafoni hayi kube kufika iSAP amaphoyisa besha engeke no labantu zathi bakhuthuzwa ngomphakethi avele ngaphandle kumnomzana khombisa ukuthi bebekhuthuza la no keyboard khona into le ebala ngokudriver le ivuliwe yonke into amaphepha asaze ke phansi okhombisa bekhuthuzwa la amaphara abafowethu buka into esenza siyagibele hlaba itaxi sodayisela amafoni la esiphingo uyazi mfowethu ngicela ukukutshela ukuthi mina ifoni engangiyiphethe iPhone 13 isiqwembe ayiaphule engangisifayile emasendeni kangixakeke ukuthi sivela uqala zishaphi le phone ngabe ifonela noma yithini ngoba phela wonke amafoni esophetha ikhona yodwa siyakhipha iSIM card silothi miringa siyayicisha asikanswer ngoba silothi sifebhayini sidayisa buka uyazi mfowethu uzibona amafoni manje technology insompo ngempela uyazi bro wami ngathi ngiyikhiphe emasendeni ngithi ngiyibuka ifoni yavela ngishaya isithombe ngathuka ngachoka haqa ngithuka ngathi ngithuka sometimes ngiyeza uBraum wathi ubuke nawe la Braum yazi ngisamkhombisa nawe uBraum lo ukuthi angifuna phela abone naye ukuthi ijampile nina kube ngishutha isithombe naye wathi mhla yavela ethi haqa nakuyena wawethuka ubedijela lapha wayini dijelela umacaleni lo munye kwavulwa layitha ke nobona ukuthi njobe isishuthe mina nalo mfowethu yena ngakamshutha wavula ibambo libhekisa le kanti ubhasi njobe ibhekisa le ngithi uyazi ukuthi ifoni yelokhuza iaphule inokuba necamera ngapha necamera ngala yavela ukuthi haqa naye ngemuva yemshayila yena ngemuva ke emshayila ngaphambili le camera ngaphambili ngoba mina ngishuthe ngale camera ngaphambili ngibuka iscreen kanje yazi ibhala ukuthini I want my cell phone yasho ukuthi hawe inelambe elibovu lithi bani sathi sibize linye ikwale ligunda amalokhuza amazulu ngathi sibaruza la ichaza ukuthi ifoni mi kanje wathi bafana bami nesibindi nisaphathe le phone kuyimanje ngisangandiza ibhano manje niyafunakala le phone umnini wayo usebonile usefonela ba tracker kanje ya tracker le phone hambani idayise manje yazi mfowethu ngicela ukukutshela ukuthi sesifunakala vele sibe nezithombe zethu ngikhiphela sesibe nezithombe zethu phela nje bishale izithombe mhlawumbe ishale izithombe lezi ziphelela khona efonini cha ziyashaya izithombe ziyahamba ze police station yazi savela sonke sobo 3 so accuse sivela emaphicture izithombe sifuna vele benesithombe sethu uyamazi lo uzubona impela amaparadise anosinawana uyazi mfowethu iphone that must bhayini sidayisa asigoqe ngefola ngithi uyazi ukuthi khonto engcontshelo nabantu bakithi abantu abangayazi iphone etrackayo uyakwazi ukuthi uyigoqe ngefoil le igoqa ama-image okudla uyirole ngayo ingaveli ngishona kancu awumigoqe ngayo lento ekuthiwa i-network i-track ihamba nyaphi ngisho noma amaphoyisa ngaround umlazo wonke ibheka isemlazo kodwa ngeke ayithole nakancu yazi ngobani ifoil ikwazi ukuyigoqa ukuthi kubaleke i-network ingatholakali i-shooting ngisemlazo kodwa kuphi nomlazo ngeke ivele nhlobo Lokutshela ukuthi ifoni mfowethu mina ngahlane phona ngoba uthi yazi i-iPhone noma i-Apple amafoni atrika ufuna ukuyibamba ukushaya ngeskill fanele ukuyigoqa ngefoil ukuze i-network ingadonsi ngiyokutshela around amaphoyisa esifona mfowethu i-track ifoni kodwa abazi ukuthi kuphi ngoba umlazo omkhulu lokishi liningi mfowethu ngalo ukuthi mfowethu sase sifuna ngethombe abafowethu sinawana badayisana bazosidayisa isent umlungu lo wathenga ibhakede le KFC ngikhumbula kahle leli KFC yabo ibhakede lelo 100 bani lelikhulu lengaka ethengelo wafika usinawana bejebhula bebheme njondo lehamba namaphoyisa othu SAP umedemo nobase ukhala ngale phone uthi usayikhokhela namanje akaqedwe ukukhokhela esitolo buka awumefika la usinawana uthi njani awungizona surprise ngifuna ukuthi nidle nibe grand abajabula usana medeme bajabula begavuna amaqatha la ogalo bashayisana ngogalo lova la yabo bajabula ukuthi ubani lo idrink thu uqhamuka thu hayi ungahle usuka phesheya thu hayi ngeke umlungu orich lo mlungu yabo ngisho ucoba abugqokile kanti umlungu wakhona la emzansi sihlala naye kuphela uthi untshontshelwe ufuna ngobusayike buka thu wona isho manje okay sendile grand yamnandi nishodi ngani manje
bathi phela uyasithama la ngitshela amaphoyisa cha ngikubona amaphoyisa nawo ayilokhuza ayithetha sithi athi hayi bafana bami siyazi content shoda ngani sithi hawu thama la uyazi phela nawe shoda ngalento uthayela nefoil sina siyabhema uyasechephulela thina so ihunga lathi ngifuna ihunga so halela sina amaphoyisa sihlukani nalonto leyo asihlukani ngoba sibabamba njalo igebengu abaphatha lento yabona ukuthi imagine nayi standard bank egcwele yonke ihunga nginikhiphela manje mina nginibhemese manje ayi ngempela usana bathi so lalane ufana mameke sicela nisitshele ukuthi ubalo nalo basiveze isithombeni bayazi uyedwa umfowethu waqhasha kuqala wathi hayi bafethu ngoba usiya nje lo hawu ngibiza ngegama oqala hawu usiya nje lo bekulokotha cabanga uyangisukela lo muntu uyabona ngibuleka ngibhekile lo muntu buka into enjalo la okay amaphoyisa vela thina athi usiya laba abanye ubazi athi hayi abafetha nokuphanda nabo labo ngiyabahle bonke bayisikwati esisodwa so okay singabathola kanjani athi hayi bebenokubhema la basabhemi la ngokuthini bakoleti ihunga bangayikhokhela babaleka sebebhema ngale ngaphesheya komfula kaBB khona indawo ekuthiwa isemakhontenini yilawo ofica khona la kushova khona amaphepha olova yilawo ofica khona wenze kungabafica ifuma ukuthi semini bebhema thwalalani ke madoda okay nithini ke manje nifunani so kuthiwa baba buyazi nje sifuna ihunga so kuthiwalalani ihunga siphethwe manje uyazi sema office thina sabantu bomthetho wesithatha namahunga swabhema amahunga thina sabantu abaqondile lalelani ngone ngifuna ihunga mina mlungu thina sothi umlungu hayi mina bonke labantu ngobabhemisa bonke ngeke ngikhethe ukuthi ubani wasebengisizile basho ukuthi umfowethu singamthola kanje nano bra bakhe kanje phela yazini ngicela bangisize kube khona into sohamba naye phakathi kwalabafana uyena yilo somhlafunisa into ethe xaxa awusuke vuma yena lo ethi usiya suke vuma ethi hayi inkinga ngizohamba nani bomlungu ngempela umlungu lo sethi hlip 200 ohlangene usuke ubeke ebelokhuzana etafuleni sothi madoda nayi imali bhemani nonke akuyene nomuntu oyedwa yeni nonke ngempela bejabule beqoqa behotela ngama-capsule la kumeshent ukuthi bakwazi ukuthi babheme bonke ngoba i-capsule lodwa lu-20 rand ngikhumbula kahle ucabange nje beku-200 shuthi amakepha amangaki awu-10 lapho labantu abangela endlini bala more than 6 noma 7 abantu abala endlini babheme beze bahanyi buka into eyenzakala la okay abafethu basale bebheme emlungu ahambe nalo mfethu wazi sathi sihleli mfethu nelabo lova mina bangifica ngidawe iphilisi blind ngivuza amathe umfethu lokhu yena uBraham lo ade sine estofini omunye ake kuhambile wakubuyolale ngoba ngithi nangala uzola kusilalanga esikhathele mina ngithanda kakhulu i-drugs noBraham lo engihamba naye uphethu ngamthetha aziphila le Braham azini awusibhemi ngithi bathi ubhemi ngithi mesihamba sophumula ke emva losovuka seseroundini ngempela basifica sithihlikile blind sivuza amathe sidawe iphilisi inekhi le bhodlela lelele nephilisi phakathi nogwayini nani sikubekela phansi ngilele ngiconsa kanje ngezwe ngenti ngishaya isigqoko ikepisi ngithi ngokufihla ikepisi ukuthi ngilibeke kanje ngezwe ngenti ngathi ngintla ngizwa ngento qala ngezwe ngomsindo uthi klulu ngasho ukuthi noma ngathiwa namaphoyisa phela lawo ova loyo ngiyawuza phela uova uyakhala uthi klulu ngathi ngintla hawu ma ngibona ngesibongo la Ngcobo banibani ngiyasho ukuthi hawu mama amaphoyisa la so ngithi awuyebo so ngivusa ikhanda ngathi ngithi inhlanga ngibuka phansi oma lezi zinto sikayiqoqi lezi i-drugs nala phambi kwethu so hayi bafana mazile nge-drugs azile into enibhema amaphilisi siyakubona impela ngabe sinibophela wona siyabonga nawe bani nawe macaleni ngicela ukuthi nina nobabili manje ngoba senitholene lo munye asumthola akekho ngicela ukuthi manje sinje nosikhombise lento esekhona amafoni afuna ngalo umlungu nje umbona sihamba naye kanje and ukade sinifuna itheke lonke sangamthola sihamba size elokushini lonke bonke olova kade sihambe sibakhombisa izithombe sayisabathola egcineni olova abanazi enibhema nabo yazi ngani ngithi inhla evenini khona umfethu oyedwa kodwa manje bamfihlile ukuze ubone basile and bayazi ngimbulala mina ngibona bamfihla bamfaka lento ekuthiwa imask yabo lento yokufihla bamfihla bamgqokisa izibuko lezi ezidimile ngingamboni la mina ngifuqulela ukuthi kufanele ngimbone lo muntu lapho oyi-blue card lo sibophayo hayi bafihla ngale ndlela ukuthi ayasumboni ngokuba mfowethu sathi singena evenini singena vele siyandiza singena ngesicathulo siyandiza kusho ibhuzu tofu singenanda asifake ngaphakathi evenini siqhumeke nathi siyokhomba phela manje uqondisa umuntu buka umuntu omdezele telefoni sidayisela usibaro ogunda abantu amakhanda ku Bless P ngeengweni yazi usibaro mfethu naloko sathi sifika nje ngiphume evenini namaphoyisa sasihlanganiswa nozankosi kanje na ubra wami lo ngathi ngiqamba ngikhomba umuntu ngithi nangu usibaro kancane umjomba lo usibaro ngivela kuyena walaba abantu bokufika lapho
wavela cha usibali ngiyazi ngishilo kodwa izolo ukuthi lento amafoni ngizongidayisela wona azongilethela ukukhuluma yini kwenze njani ke manje so kuthiwa hayi mnumzana yazile kabi yabo nawe futhi ngabe uyaboshwa hlahla yabo ngokuthini uthenge into etshontshiwe kulabo sinawana yabo kodwa ngenxa ukuthini thina ngasizenzeli umthethweni futhi ngokuba kahle siyakubopha manje umlungu ngoba nothi ufuna into zakhe if maybe into zakhe ngeke kanibopha ayikho inkinga cela usikhiphela amafoni la udayisela yazi sibari mfowethu ungokuba amafoni ngizibona sabane nenkosi ngempela lapha namadlozi ethi asisebenzele bathi usibara lo mafoni asendlini yami kuyimanje ngingumuntu ade ezofika ntamba mezowalanda ezowathenga wonke cash lo nesitolo samafoni vele ePakistan wa-order kumina ngazi ngenhlanza asinda kanjalo kwathiwa sibali izinje sihamba nawe siyendlini yakho le urente kuyona ngokuthi uqashe kwenye indlu ila siyakhona ngofika ukhiphela amafoni sathi sifike endlini yakho usibale lo kuyena uthengela amafoni i-iPhone 13 ngikhumbula kahle nenye ewubhedabhede nenye ke incane isiqwembe samsangazi bayithi bani lamafoni nje amancane kodwa eyitouch buka into enzala mesifika le ndlini yasibala akhiphe lamafoni wakhipha wardrobe wanika amaphoyisa athi methu ayashumede mayiyona ajabule yedwa umede mayibuke ayi-on enza into zakhe grand message umedem into yathi ikhalela kakhulukazi kule phone ami engenandaba yena nefoni amafali into ezibalekile eziphakathi zesikole ngoba yena uthi uyafundisa ngazo ufundisa izingane zawo college bani ezifunde uricard pheshe yabo ukuthi lokhu la eThekwini kahle intathe izele mezele enye ingane ade ezoyilanda eyisa le uricard eyifundisa angazi kanjani udokotela kanje yabo ukuthi abantu abakelezile it's okay now uthola into zakhe kuthiwa hayi akadingithanga lutho iphelele njengoba zinjalo bokwayo umlungu athatha ifoni yakhe yonke into grand mase yabuzwa uyababopha lapho athi umlungu hayi mina njengoba ngisho ukuthi ngihlala phesheya anginaso isikhathi soku-athenda amacala kakhulukazi njengoba nje ngiyicala lizoba lila eThekwini mina ngile phesheya futhi kade ngenze ngomsebenzi kunomfana ongizomthatha ngisale phesheya ngeke ngisakwazi ukuthi ngilifule icala ngoba into zami ngiyitholile bengicela ukunaloko abafana laba nibona nenze njani nanga baseleka amaphoyisa basele ukuthi abasibophi ekubeni bebesibambe ngecala futhi nokwenza hayi mfowethu ngicela ukutshela ukuthi amaphoyisa asibulelanga enduka nawe usibalo losibhanqana usibalo soba u3 saphuma simaboko epolice station sibanga sofu second kodwa kwanambana baze bekhalelana ngithi uzibona asile namaphoyisa asibulele ngenduku sezoshaya u50 number ukuthi ashayisa ngisazi mase kuyintamba makusukungena umphathi wabo lo captain yabo awafuna ukuthi ucaptain asibone simaboko ngoba oyazi uzokhala ucaptain hebu lo bafuna balimala kanje kwenze njani mesemva lo mase sifuna ukubabopha basigqosha nje eli bangafika ucaptain uthi hambana bana nenhlanhla ngoba simbophanga sathethelwa kanjalo kusaphuma naku-ke futhi kuphinde kwenzeke ezinye igemegeme kunezinye isitori ke senzeke le eThekwini nje hayi mfowethu hayi ngeke usikholwe-ke lesi hayi ngeke usibhilive isidla amaningi manje esake nje mfoko mpele isidla amaningi esakeni manje asiyishiyeli kusasa leyo ndaba leyo vele ngifuna ukubajabulisa abantu bake bangilwisa kakhulu lapha mfowethu bathanda igigaba manje kumele ngibanike into abayifunayo ingakho ngibabuyisela abantu beyigigaba futhi enzima kakhulu khona enzima kakhulu and into engithanda ngegigaba zakho mfowethu ekugcineni zinesifundo ngoba yonke lento iqale ngezidakamizwa ekugcineni nashisela umuzi melazo ingane nomzali azi ukuthi mayeyekelela ingane yakhe ingene ezidakamizweni kusasa kuzongena abantu bezombulala akuyona film lesikhulumayo kuba njalo into eyenzakalayo ngakho uhlelo lumayelana nokuqwashisa mfowethu abantu abagade ingane zabo abantu abagada amadoda abo abhema intasha aseyikoletini ayasebenza ngithola ama calls ngapha nangapha kunzima so izidakamizwa into ekhona into futhi ehlasela abantu ngandlela zonke so abantu mabaqaphele uhlelo lwabalithathe serious akusona sonke isikhathi sizohlezi sithola abantu abakwazi ukuxoxa njengawe abakwazi ukugijima impela mabexoxa khona uthatha omunye umuntu akaphiwe ukuxoxa kodwa into ayikhulumayo iyenza sense futhi ingalekelela ekhandeni isizwe lesi esibhekene nenkinga njengaleyo because umuntu oseyidakamezweni umndeni wakhe ohlukumeza kakhulu ukudlula yena ngoba yena usuke eyidakelwe yiwunga edakwe yinhlashe edaweni abantu abaseduze naye ba-affecteka kakhulu ngakho-ke siyacela bafowethu uhlelo loluthatheni serious bafowethu thatheni serious nigade nezingane zenu ukuze ungagcine kusasa
usumzalo okhalayo oshisela umuzi ngenxa yengane yakho ongakwazanga ukuthi into inqande kusemanje because lento eyidakamizwa iyichain ihamba iyichain elide kakhulu iyichain elide kakhulu ngakho ke siyacela abafowethu banifuna irehab nansi number ongamele nishayele uprofessor bafethu ningangilandisi izitori just uma ufuna irehab ngifonele mfowethu ku 081 513 5606 inamba yama calls leyo 081 513 5606 if ufuna ukungi-WhatsApp mhlawumbe ungangi-WhatsApp ku 071 281 7509 071 281 7509 uWhatsApp lo if ever ufuna irehab qaliwe manje ukusetshenzwa kodaba labantu abafuna ama rehab khona nto nje esisobahambisa ngoba kuzoba uLesihlanu engicabanga ukuthi sesiyobuya sesibona imiphumela ukuthi kuhambe kanjani siyacela nithi niseseke kakhulu ukuze uhlelo likwazi ukuthi lulekelele abantu abaningi ngoba isizwe sixakekile ngezidakamizwa lokhuluma uprofessor Mkhize Ngidabuka phansi le kwanongoma esigodini sakaBhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele how I ended up in drugs okuhlelo oluchungechunge olungaphansi kwesitebele iMP TV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni besilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sisuke sikwenza malunga nanqo nokuzama ukuqwashisa abantu nokuzama ukubhula umlilo lapho ungakafiki khona sivala imbobo yongena sivula imbobo yokuphuma ngakho ke mawuqala ukuba ingxenye siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezele ibell izokubeka emathubeni amahle ukuthi makhona esinye isiqephu esisiposa izoganqeza ocingweni lakho uzothi uma ungena ngaphakathi bese kusitholela isiqephu sangalolo suku siyacela abantu bezame nokujoina i-membership siyabonga ukuthi abantu ama-subscribers esinawo maningi asezafika 100,000 siyabonga kakhulu bafowethu ngicabanga ukuthi uma siye yena lo nikade nimfuna nimthatha khona ufuna ukudlulisa yena esizweni yebo Nkosi yami ngicela abantu ubeka lo maqapqapho amagamana ebantwini bakithi kahle kahle mina ngokwami ngangikade ngivele ngikhulumile nobaprofessor ukuthi ngicela abantu nawo amandla ukuthi angikwazi ukuthi angise rehab ngifisa ukuthi ngampela kwenzeke ukuthi ngampela ngihambe ngiye rehab ngishintshe from impilo ngoba yabo lempilo engiyiphilayo manje angisathandi Nkosi yami and nani bantu bakithi imphakathi wakithi and ngiyangiboma indlela engiyona and futhi ngokuba nalento engiyibhema usengiyibhema nje ngenxa ukuthini ngisabana uArost ubuhlungu kanti mengiye rehab ile ngifike ngishiye khona yonke lento uArost bazongiclean igazi ngibe right ngishiye phansi ngoba kahle mina ngifisa ukuthi zithi nqamba zithi January nyaka ozayo ready ngisabhema ubusuzelwa and futhi lonto nginganipruvela nani phakathi wakithi mase ngibuye rehab ngiqale la kuyena professor ngivele kuyona ilokhuza ningibone ukuthi hayi singathi akusayena ke indlela enidlathi ngayo nangendlela eyona nga yini ngikwanena ngenibelieve ngenikhulu mina ngikhuluphele ngomzimba ngibesidulu mengapheli futhi ngibhemela iluzi kuphela ugwayi kuphela lo yinsangu inana ama drugs ngiyaye ingakho ngimfisa Nkosi yami ukuthi ngicela uNkulunkulu angisize ukuthi ngiphumelele akwazi ukuthi if lokhu nje uprofessor bafethu lokho abayese rehab ngingasali nakancome ngicela Nkosi yami wase ngiyabhema ngisathandi ngikhona into oyiyeka ngoba naku uyekisa umuntu ngoba naku vele usukuncenge lokho mhlawumbe usukuncengile sometimes noma imali noma ini hayi lokho mfowethu hayi uma uNkulunkulu ushembe unyazi lezulu ngibeka phambi kwakhe naye ebhekile Nkosi yami angisathande kwanele manje iminyaka isiminingi kakhulu ngibhema lento angindawo angimove ngilonke nje ngimndawonye ndawo yabo ukuthi ngisho manje buka ngikhubazekile ngifaka insimbi ngishayiswe imoto ensukwini into okufuze ngabe kahle iningi into ezibalekile ngabe ngiyilungisa empilweni kahle mina futhi abe ngihola impesheni ukuthi ngikhubazekile ngihambe ngiyobhalisa ngoba ukuthini ID kuphela engishaya ukuthi anginayo angikaze ngaba nayo njengoba ngimdala kangaka iID yazi ngobani isitifiketi lezi zinto ezibalekile zasha nomuzi ekhaya emlazi lo isitori ade ngimchazela sona ungangokuba into ezibalekile nje ukusha kwazi izona lezi angilimaza manje zenza ukuthi into zami ingalungi ungokuba ngisho ID anginangaze ngaba nayo empilweni take 2 ID angazi ngaba nayo sizoyilungisa yonke le nto mfowethu uma usubuye wazafika la kusho ukuthi sidla amaningi esakeni ngakho ke mina sangincenga mfowethu